Bantwana bedlozi elikhulu, ake ngibingelele. Namhlanje ngithe ake ngikhulume ngesihloko sekunesikhathi eside ngisiziba ngingafuni ukukhuluma ngaso noma ngisibalekela nje ukuthi ngikhulume ngaso. Ngizokhuluma ngomlozi. Ngizokhuluma ngomoya womlozi. Ngizokhuluma ngabalozi. Bantwana bedlozi elikhulu, uma sikhuluma ngomlozi, sikhuluma ngomoya owumkhandlu oqukethe imiphefumulo yezilwane ezahlukaneyo eziyindlela ithongo elixhumana ngazo nomuntu. Lona umoya ojule kakhulu, lona umoya yonke into yayo iyimfihlo, kepha isuke izoqama kulowo esuke imthumbile noma isimkhombile ukuba iyamngena. Umlozi ke wona moya oyindida kakhulu kangangokuba beze bethi abelaphi hayi awuthwaselwa alikho igobongo lalo, okungelona iqiniso. Unalo igobongo, kodwa into efika yehluke ngaleli gobongo ukuthi alifani negobongo elenziwa yimina kwaZulu ayithole nelenziwa uwe ezikweni lakho, ngoba inkambiso nezinto zakhona usuku directwa ilabantu ohamba nabo umlozi. Imvamisa khona imithi esike masifaka emagobongweni, obhubhubhu, ohlunguhlungu, omadlozana, eminye imithi leyo engasali makuthakwa amagobongo, kodwa uthola ukuthi le mpande yomlozi izokukhomba impande ezifana nomzaneno, izokukhomba impande ezahlukene. Yingakho sigcine manje kungekho la esithi kahle kahle igobongo lomlozi ile mpande nale, ngoba ligxila kakhulu ukuthi laba bangenile basebenzisana namiphi imimoya yezilwane. Mangikhuluma ngemimoya yezilwane sizokhumbula ukuthi kukhona umlozi wezinyoni la kusetshenziswa izinyoni ezithize ukuxoxa indaba nokuveza amandla awo. Kube khona umlozi wezilwane zamanzi la singabala izimvubu, njoba mawuza umsindo wemvubu, impongoloza emanzini, kuwumlozi lo. Bese kuba khona imilozi esikisi isembatha ngoba ithongo lithwebule amandla nobuciko baleso silwane. Kuleyo mlozi kufana khona imlozi yezikhova, kukhona imlozi yezinja, khona imlozi yamabhubesi, yezingwe, ezinye zezilwane njalo zasendle lezi la kusetshenziswa ubuciko namandla nengqondo yaso ukufeza okuthize. Ukwenza umzekelo, uma umuntu engene umlozi wengwe noma umlozi webhubesi, lo muntu uzotholakala makuphakama lo moya enziso kwaleso silwane, omunye ebhongiso kwaleso silwane, bese amandla nokuqonda kwaleso silwane kuba phezu kwakhe. Uma kungena umlozi wenja, lo muntu uthi mayeqala ebubula, omunye isikhathi ekhaliso kwayinja noma ezwe imsindo izinja zikekule emadlebeni akhe, bese suka eqonda la okusuke kugqitshwe khona umuthi, umthothi uhamba uyawunuka. Lo muntu usuke enikeza umlozi wengcanga okwaziyo ukudonsa noma ukuvundulula izinto ezigqitshiwe. Yingakho ngithe uma sikhuluma ngomlozi sikhuluma ngomoya ojulile, ngoba usebenza ngezilwane ezathize ezahlukaneyo. Yebo,
kulezi zilwane khona ezisuke ihlambulukile khona ezisuke ingahlambulukile. Yingakho ke kubalekile uma umuntu engenwa ulomoya ukuba awuhlambulule. Umlozi ka uhlanjululwa nomaphi. Ngeke uvele usuke nje uthi uhlambulula olwandle cha. Kepha uhlanjululwa ezizibeni ejulile nasempophomeni. Zimbili lezi indawo. Ngeke usukele idamu bese uthi uzohlambulula umlozi. Isiziba lesi somlozi kube isiziba esithule esicwebile. Kungabi isiziba sokwenziwa sokukhandwa ngoba leso asinawo amandla okuconnect. Kodwa nempophoma futhi inawo amandla. Ngibeka lezi indawo ezimbili. Ngifisa abantu bengadideki. Ngoba uma uphakama umlozi uphakanyiselwe kulesi siziba kodwa mhla uhlanjululwa awuhlanjulwele kulesi siziba uphakame kusona ke sekutholakala impophoma lana ke bese ke uthi mawufakwa kwenziwe imikhosi yakho engeke ngiveze la ngoba wonke umuntu ongenwe idlozi uyazi kwenzenjani kodwa khona imikhosi la osuke sebekukhombisile ukhamba ukuthi lo lukhamba lifuna umuthi othize nothize bese ke kuphakanyiswa ngalolo hlelo lolo bese usufakwa empophomeni bese ngaleso sikhathi ila sekuqala umzimba wakho ufike lesigabeni sokuba ukwazi ukuhlonza ukukhuluma nebika lalo mlozi wakho okuzohamba isikhathi bese uyayiqhumela lo mlozi okuzohamba isikhathi bese ukukhomba wona indlela osebenza ngawo lo mlozi ke uhambe ngenxa yenkinga yokuthi umoya noma ulungiselwa othatha isikhathi eside ongasheshi ukuqhuma nokuchuma abelapha abaningi bagcina sebe ucover noma sebe imitator kuzama ukuspeed up iprocess bezama ukushaya ngeinqamulelayo ukuthola ukuthi ethi umuntu enalo moya bese bethi no sizokwakhela isigubhu lesi sigubhu sizomema noma sizodonsa labalozi bakho babesondele eduze kuwe lokho kungumkhuba ongalungile ngiyakhuza abantwana bedlozi akufuneki lokho umlozi uyahlanjulwa iqhumele wona ngokwemvelo ngoba uthi mawungenwa bese ungena uyaphezulu eintingweni bese ukhuluma phezulu kophahla owemvelo lo ohlambulukile lona osukusuphoqa ngiswe ninithumba leli dlozi sekusebenza amakhubalo of which lokho ke akuhlambulukile kulowo muntu lo abanye abelaphi ke beke benze njalo bethi yona ndlela yokuthwasisa umlozi wemvelo uyayiqhumela uyaphakanyiswa bese uyahlanjululwa bese uyayiqhumela wona. Lo moya ke njoba ngithi umoya osebenza nangelwane ziningana izinto esingaziveza ngobuhle bokuba nalo moya. Okokuqala umoya womlozi ngokombhulo uhamba phambili. Iwona moya ohamba phambili ekukhipheni umbhulo nomhlahlo ngoba phela khumbula ukuthi makwakhiwa umlozi ngisho ngathi imiphefumulo yezilwane ezahlukene khona ngisho okusebenza ngisho nokhozi othola ukuthi make waphakama umlozi umuntu ukwazi ukusefa nokubona into esekudeni ngibale izilwane nje ezahlukaneyo ngabala ibhubesi lapha elikwazi ukuthi libuka into liyengame ngesithunzi alihledla linalivalo umuntu onalowo mlozi lowo kuthi noma eyibona inkinga inzima kangani kodwa uyayiqonda kunemoya ehamba elinke ezilwaneni ngokwahlukahlukana kwazo okubalekile uba kuhlanjululwe lento ukuze engagulisi lo esuka ihleli kuyena uma lo mlozi kongahlanjululile iziphi inkomba obona ngazo ngihamba nabalozi okokuqala amadlebe akho noma izindlebe zike ihlala kwesikhathi ngathi ziyavaleka sivuleke ngathi singenwe ngamanzi bese kuba nemisindo ngokwahlukana ngathi kuzinye insimbi ziyancencetha yikhanda njalo elithi mali kushale likhanda liphuma ngamehlo
Ezinye zeinkomba zokuthi wena unomlozi kodwa imlozi yakho noma abalozi bakho abakahlambululeki kahle bayaxokozela. Kubalekile ukuthi uthole umelaphi ozokuyakuhlolele uma esekuhlolele bese eyakuhlambulula bese beyaphakanyiswa kuze bekukhombe bona bese uyalala. Umlozi ke bantu abamawuthi uma uthinta namhlanje uqede manje unesikhathi uthatha isikhathi eside. Kubalekile ukuthi mawukwenza konke kube natural kube ngokwemvelo kungabikho ama shortcuts eniwenzayo kuze uyiqhumele wona. Uma ke umlozi usuqhuma ubona ngani? Okokuqala mina nje mhlaba eqala befika kimi esigodlweni bangitshena ukuthi bayeza ngihambe ngobahlambulula ngenza kodwa ngathi ngihleli ngezwa imisindo yengathi amakhwele ngekwaya ngokuya lamakhwele ashintsha kwaba imlolozelo yezinyoni. Ngaze ngaphuma phandle ngiqalaza lezi nyoni kwathi ngesikade yayisiqhuma lento ngoba umlozi awuboni ngehlo lenyama uma ungakawuhlanganisi ungakawumukeli. Ngase ngibona lapha phezulu kunyakaza mangithi into ngase ngizwa lamakhwele kase beqala bekhuluma kodwa kwangithatha isikhathi ukuze ngiqonde kulokho abakushoyo ngoba babethi mabekhuluma bese emoyeni wami noma engqondweni kuhlala isithombe sento ethize bathi kwaya ngokuya ngagcina ngikwazi ukuzwa lokho ukuthi njengoba bekhuluma bethi bathi umlozi wemvelo lo mlozi awulawulo umuntu bayayifikela bona bephinde beyihambele bona. Yingakho sithe abalozi bemvelo lapho kodwa laba abahlale bekhona abokunyakazisa isigubhu kushunqiswa impepho bese kuyima bekhuluma labo abokwenziwa abahlambulukile kubuciko bazama ukuimitate laba bemvelo of which ku wrong. Ngiyakhuza lokho abantwana bedlozi abantu abaphiwa bahlanjululelwe bese belinda lo moya uchume ngendlela okuyikhona khona. Uma sikhuluma ngomlozi sikhuluma ngomoya ojulile bafuthu kakhulu. Umoya lona ohamba nezazi, umoya lona okwazi ukuqondisa imfihlakalo kamoya enyameni. Ngakho ke bantwana bedlozi ngiyaneluleka ninalo moya nazi ukuthi nizwane kakhulu nokuya empophomeni nizwane kakhulu nokuzihlambulula. Uyalindwa uyancenga umlozi uzuyiphakamele wona. Ngakho ngiyawukhuza ke lo mkhuba wama shortcut wegubhu ukuthi kuphakanyiswa umlozi. Siyathokoza.